Amen bazalwane. Ah, sibongeke bathandekayo ukuthi inkosi isiqoqile saba la. Mhlambe ungakuyibuza ukuthi uNkulunkulu wenzeleni ukuthi akuqoqe nawe phela. Hallelujah. Amen. Uthi ohlabelelayo, I don't know why Jesus loves me so. Hallelujah. Siyaqonda abazalwane ukuthi abanye njengoba liqalile nje isonto. Amen. Kuzobe kuhlangene ngabo. Khulunywa ngabo. Amen. Noma ngabe kukhulunywa iqiniso noma kukhulunywa amanga, bona bobe bethule. Kungekhona isikhathi sokuthula ke. Ungakhulumi, ukhuluma abanye. Siyambonga ukuthi uNkulunkulu wena ukwenze wazohlabelela. Abanye bengasahlabeleli. Hallelujah. Ngiyakhumbula enye intombazane eminyakeni emidala ama-80s. Silapha kwenye inkonzo ledla ngezwa. Yagula abazalwane. Yayikade iphiwe isipho sokuthandaza bisihlabelela. Yagula. Ayigula. Kwavele kwehla into kuyo. Yathi ayihlabelele inqamukelelo khona izophila. Amen. Kanti yayisitholile isikhathi sokuhlabelela, yangahlabelela ngoba yayazi ukuthi yona iyahlabelela. Amen. Manje ke bazalwane, into inikezwe uNkulunkulu ukunikeze yona ingesikhathi. Amen. Yashona le ntombazana ngoba kwakungasahlabeleleki, eyayihlabelela kusinda abantu. Amen bazalwane. Ngixoliseke ukufika late. Bekade ngihambile nobaba uMlotshwa umongameli. Amen. Siye kwaNongoma ngohlelo lokuthi ngiye siyonyakaza kwaNongoma. Ngicela ukuthi ngisho bazalwane ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Sengimdala, ngasindiswa ngemusha. Amen. Alibonge igama lenkosi. Lungakakhishwa nobambo lwami. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi kukhishwe ubambo. Bese ngenzelwe ngizohamba naye. Nobe ngekho ke bazalwane, usemsebenzini. Amen. Ngiyakholwa ukuthi nawe uyangikhulekela. Ngiyathanda siye ezwini lenkosi straight bazalwane. Ngiye ngachithi isikhathi. Angifisi ukukhuluma okwami. Angifisi ukukhuluma okwami. Amen. Futhi angifisi ukumangalisa abantu. Ngifisa ukukhuluma lokho kwesilinganiso. Ngizocela abazali sifunde incwadi ezimbili, sifunde kanye kanye. Incwadi kaGenesis 41. Sivule uGenesis 41 ukuze ngingachithi isikhathi. Genesis 41 bese sifunda uverse number uverse number 37. No 38 bese sibuka incwadi kaJeremiah 5, siqala ekuqaleni ivesi lokuqala, bebe sengiqedile bazalwane. Amen. Egameni lenkosi ngibingeleleke nonke ke bazalwane. Ngingasho nanokuthi all protocol observed, ukuze ngingabikho engimshiyayo azathi, "Hawu, wangangibingelela mina ngidlala kangaka insimbi." Abakhona abantu esithi sikhonza bebedlala. Amen. Uthi nithi nikhonza, mina bona badlale. Ayibonge inkosi. Aningifundela ke abazalwane, okwaziyo ukufunda, abazalwane ofundile. Genesis 41 verse 37. Uthi ukuphakamisa nje ivolume uma ikwazi ukuphakama. UGenesis 41 uverse 37. Yes. Leli zwi laba lihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe zonke. Qhubeka. U38 Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, "Singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na?" Awuphinde. 37 Leli zwi laba lihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe zonke. 38 Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, "Singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na?" Thank you. Angifundela uJeremiah. Usayitholile nje bazalwane, ngikhethe ibala lamuntu bazalwane. Uthi umhlophe noma umnyama akunankinga. Jeremiah chapter 5. Yeah. Yehlani nenyuke ezitaladini zaseJerusalema, nibone nazi, nicinge ezigcawini, uma nifumana umuntu, uma kukhona owenza ukwahlulela, ofuna iqiniso, bese ngilithethelela. IJerusalem. Baba, siyabonga izwi lakho egameni lika Jesu. Lapha abazalwane esifunda khona, sifunda kwakuyilesikhathi uFaro ebone imibono, waphupha amaphupho. Amaphupho kaFaro ayewaphuphile ayengemanye bazalwane, ayemtshela ukuthi lukhulu luyeza, lukhulu luyanyelela. Wabiza inyanga ukuba ichaze iphupho, wabiza abathwebulayo, wabiza odokotela, wabiza lokho nje uhlobo lwabantu abahosolwazi ney'ncithabuchopho nabantu abakwazi ukuchaza. Bahluleka ukuyichaza lento bazalwane. Lithi ke izwi lenkosi, kwase kuba khona umuntu owayekade eboshwe noJosefa esejele, waphupha. Ngizonqamulela nje bazalwane. Waphupha omunye, haleluya, waphupha ngezitsha, amen. Kwathiwa njengoba ephupha ngezitsha, uJosefa wathi kusho ukuthi uzoxolelwa. Omunye waphupha ngezinyoni zidla eqomeni, wathi wena sothi makuthethwa icala uzogwetshwa intambo. Haleluya. Lona owakuthiwa uzoxolelwa wuye lo osekhuluma ngoJosefa osejele. Ah, Nkosi yami, okuphi bazalwane? Osejele. Uma inkosi sihlulekile, athi inkosi khona umuntu ejele, lo muntu uboshiwe usejele, esho uJosefa. Owayeboshwe yinkosi. Sengathi inkosi yayingasakhumbuli ukuthi khona umuntu eyagcina imbophile ngoba indaba yakhe yayithi life sentence. Yayithi akayiphuma uzoba ukuthi uyozafe esejele. Haleluya. Uthi-ke ohlabelelayo ungena nathi emlilweni kodwa akawucishi umlilo. Uthi uvutha umlilo naye abe khona. Alibongwe igama lenkosi. Manje inkosi mangabe ibika ey'ncekwini zakho ukuthi isifike wangqingetshe, yila sifunda khona elithi iBhayibheli laba lihle lelizwi kuFaro, inkosi nasey'ncekwini zakhe zonke. Haleluya! Uma izwa ukuthi kukhona umuntu ongakwazi ukuthi achaze inkinga enayo inkosi, laba lihle lelozwi. Lithi iBhayibheli yayisithi inkosi singamthola yini, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu, ngoba bekuzwakala ukuthi kanti lo muntu unomoya kaNkulunkulu. Noma yayingamazi uNkulunkulu kodwa yamfuna lo muntu. Noma yayingakazi imkhonza uNkulunkulu kodwa yamfuna lo muntu. Haleluya. Umuntu asejele ngoba abantu basejele. Man abantu yilona lowo ukelakhe ijele. Omunye usejele lenzondo. Omunye usejele lowedelela nje. Omunye usejele lomjolo. Omunye usejele lamabhawu. Kodwa singamthola yini umuntu onjalo? Ngoba noma esejele kodwa unomoya kaNkulunkulu. Funeka umuntu. Haleluya. Funeka yini bazalwane? Kufuneka umuntu. Hathi ohlabelelayo kade ngihamba ngizula ngimfuna lo Jesu ngathi angamthola. Singamthola yini umuntu onomoya kaNkulunkulu na? Hey Jomane, singamthola yini umuntu onjalo nomoya kaNkulunkulu? Omunye usejele lokuphelelwa wuthando nje lukaJesu. Ngoba yilona lo muntu unejele lakhe. Kodwa singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu? Sengathi namhlanje, haleluya. Oh, haleluya. Sengathi namhlanje nakhona umuntu aboshiwe. Kodwa inkosi emdingayo. Athi haleluya. Mase afika uJosefa ophendukezela ingubo okwakuyuphawu lokuyithoba noma wayeboshiwe esedonsa unyaka usungoka 13 edonsa ejele engazi ukuthi uyophuma nini. Singamthola yini umuntu? Amunye usejele la poverty. Haleluya. Uyahlanganisa kuhlangani. Noma ethi uthola imali ungathi khona babesabeyilindele ijele lakhe. Amunye uyafunda uthi ufuna ukuphasa ungaphaseki athi ufuna ukuphasa angaphaseki asabothi mncane ngivele ngiliyeke isikole ngiyoba yiphara la ijele lakhe asingamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu. Oh, hallelujah. Afunde mntakababa lapha ethi ufunda khona. Glory to Jesus. Hallelujah. Jeremiah 5 verse 1. Yehlani nenyuke. Jamane, yehlani nenyuke. Ezitaladini zaseJerusalema. Ezitaladini zaseMgasela. Yehlani khona zinenyuke. Ezitaladini zaseMgasela ngoba kufuneka umuntu. Haleluya! Kuthiwa bamlandela uJesu ngokuphuthuma. Haleluya! Bathi sebemfumene, bathi bonke bayakudinga. Haleluya! Amuye uthi uyakha akwakhayo kufanele kuphidlike. Usejele. Ah, Nkosi yami. Sejele. Khona ijela kulo. Namhlanje kodwa uyaphuma. Uyaphuma uJoseph. Uyaphuma uJoseph. Uyaphuma uJoseph. Uyaphuma uJoseph. Uyaphuma uJoseph. Uyaphuma uJoseph. Ubizwa inkosi ithi singamthola yini umuntu onjalo. Glory to Jesus. Hallelujah. Alibonge igama likaJesu. Yehlani lenyuke. Hallelujah. Yehlani lenyuke. Yehlani lenyuke. Ngiyadinga seJerusalem. Ukhami ukwami. Yehlani lenyuke. Yehlani lenyuke. Yehlani lenyuke. Yehlani lenyuke. Yehlani lenyuke. Yehlani lenyuke. Entaladini zaseJerusalem. Kukhona umuntu wakho. Uramakhosi. Ukhala amakhosi. Alithethwanga icala likaJosefa ngoba inkosi yamdinga. Ithi singamthola yini? Inkosi. Ingathi inkosi izokhululeka. Makabe mngani kaJosefa. Mhlawumbe kube kwakuyimina angiyothi namhlanje usuyangifuna kade ngaboshwa ungifuna ngoba uneyinkinga usufuna mina kodwa Joseph haleluya haleluya asithobe Joseph hawu Nkosi yami hawu Nkosi yami hawu Nkulunkulu wami Siyamthola yini umuntu onjalo onomoya kakhulu? Usika onomoya kaNkulunkulu. Khona umuntu azwayo manje ukuthi sengathi mina edingwa uNkulunkulu. Noma usunyathelekile, noma usugcobekile, mhlasimbe ugcobeke enkozweni ijele lakho, kodwa namhlanje uthi phuma, phuma Joseph. Funda verse 1. Hallelujah. Yehlani nenyuke. Yehlani nenyuka. Eyitaladini zaseJerusalema. Eyitaladini zaseMgasela. Nibone nazi. Nibone. Nifike la nibona khona. Nazi futhi. Nicinge ezigcawini. Hey! Nicinge. Hey nicinge Nkosi yami. Yehlani nenyuke. Nicinge. Uma Haleluya. Ningabe nisabuza ukuthi Josefa kwakungani uboshwe. Kodwa nithi hayi inkosi yakudinga. Haleluya. Ningabe nisabuza ukuthi wawenzeni. Josefa nahlele nyuke nifune nibone nicinge. Haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Amen. Ifune licinge. Nibone. Hlale nyuke italati yasemkhasela. Lehlale nyuke italati yasemkhasela. Etalati yasemkhasela. UJehova ufuna umuntu. Kana ndaba ukuthi uboshwe yini. Hayi ndaba ukuthi ubopheke kanjani. Kodwa ufuna umuntu. Haleluya. Osejele. Abalihleleliso kuFaro nasey'ncekwini zakhe zonke. Yayisithi inkosi singamthola yini lo muntu onjalo onomoya kaNkulunkulu orathakala osingamthola yini nanamuhla. Haleluya, haleluya. NoZakewu, haleluya, wayefuna uJesu, wambona ukuthi uJesu uZakewu uyangifuna, wathi yehla, ayehla, sefikile, singamthola yini uZakewu? Sefikile, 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 sefikile. Ifika kade kubaleka abantu, thiwa yafika. Haleluya. Bathi sebemletha, bathi lona simbambo oqotshela. Haleluya. Waphenduka wabhala bhala phansi, wathi ungenazi isono akamqale, wayesebhala phansi. Haleluya. Ungathi wayebhala ukuthi Nkosi ngoba usefikile angafeli kimi, angafeli, seze wafika, ha ah seze wafika. Mhla ngibebukela uJesu kwakungazi ukuthi yinto engizohluleka, kanti hayi ngizohamba from 1985 up to 2024 saqhubeka le ndlela. Oh haleluya, sahamba le ndlela. Amen. Ngoba ukhona obhala encwadini kaJobe 22 uverse 8 athi nomuntu ongekho msulwa uyamkhulula naye, amkhulule ngokumhlophe bezandla engekho msulwa. Phuma Josefa, phuma jele, phuma Josefa, phuma jele. Oh haleluya. Ehlane nenyuke entaladini. eJerusalem nifune nicinge uma ningafumani lutho. Aphinde. Yehlani nenyuke Jesus. Ey'taladini zasemgasela. Naso-ke ufunda kahle. Haleluya. Yehlani nenyuke ey'taladini zasemgasela. Nibone nazi. Nibone nazi. Nicinge ezigcawini. Nibone ukuthi nicingisisile. Uma nifumana umuntu. Ah, uma ningathola umuntu. Uma hayi noma ngeyiba abantu uma ningathola umuntu. Wow, Jesus. Uma kukhona owenza ukwahlulela. Uma khona owenza ukwahlulela. Ofuna iqiniso. Ah, Nkosi yami, khona umuntu afuna iqiniso. Bese ngilithethelela. Hallelujah. Hallelujah. Hiyam akula Osengathi kukhona othe enhliziyweni yakho qo qo qo. Namhlanje na ungageji ijele liyavulwa isibakhishwa abantu ejele. Haleluya! Thola iparuli, thola iparuli Joseph, thola iparuli Joseph, thola iparuli Joseph, thola iparuli. Haleluya! Sengathi singathandaza nawe siba uNkulunkulu uthi masihlabelele uthi ikhululiwe ngiyayibona awu le nkosi ngikhululiwe egazi lakhe awu angibashiwe awu angibashiwe angibashiwe angibashiwe. Angachithi isikhathi. Hallelujah. Amen. Amen. Ay, amen. Ay, amen. Hallelujah. Angiboshiwe. Ay, ay. Angiboshiwe. Shiza. Awufiki uJesu. Angikhuluma. Esonweni. Ah. Kanti lo muntu aboshiwe uyena ozokhulula inkosi. Lo muntu aboshiwe uyena ozokhulula umgaselo. Ethi khona intombi yakwasibani manje. Khona insizwa yakwasibani. Khona ingane nje. Kodwa ikhululiwe. Iboshiwe. Maye, maye, maye. Maye, maye. Yazi ukuthi angithandaze lo muntu. Ukuthi angithandaze lo muntu. Athi Nkosi, sengathi ufuna ukukhulula mina. Awugijime uze ngaphambili. Awugijime uze ngaphambili. Jesu. Haleluya. Khona umuntu afuna umkhulula manje. Come forward. Oh yes, Jesus. Ayi woza. Woza sithandaze kanye nawe. Khona izinto ey'boshiwe ukuthi awukafiki. Woza sukuma woza. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa ukuthi woza woza mntakababa.